besebenzisa iParliament ebelivuna belungu kuphela lingasivuni thina abantu abamnyama. Sase silwela inkululeko. Uma ke sesiwina inkululeko ngaleyo nkathi amakhosi ayesaphucwa amandla nawo esefana nezikhonzi. Abantu ababephila ngesikhathi sobandlululo ababesiphethe sasiphethwe labantu kwakuthiwa omagistrate, nisho amakhosi ayibika kubo. Sacabanga ukuthi masikhululeka konke kuzobuyela endaweni yakho, kodwa kucacile ukuthi akubuyelanga endaweni yakho.